Akuvama umusa, akuvama iy'busiso. Igama kuPastor ngi-channel imfiki kuswa ngo-9 ekuseni. Uma uyimemba ye-channel ungakwazi ukuthi ungifonele kuze kushaye u-5 ntambama. Inamba uzoyisebenzisa kuphela kuma-calls, awuzuke ungi-WhatsApp-a, awuzuke ungithumela ama-SMS. Okunye-ke uzofona from Monday to Friday kuphela. Saturday ngibhizi kakhulu, Sunday ngisesontweni. Sibheka uCabangile Maureen. Ecabangile Maureen, sawubona Pastor, mina-ke ngibhuphe umama ongasekho epheka ubhontshisi nomhlobo echazane. But ubongakabili usebodweni. So sizokuthatha ngokuthi lo muntu upheka ini ukudla. Senzele ukuthi omunye angathi mina ngimbone epheka amazambane, omunye athi mina ngimbone epheka ipapa. Umuntu ongasekho uma epheka ungambona epheka ipapa, ungambona epheka inyama, ungambona epheka inyama yenkomo, yenkukhu, epheke amabhontshisi, epheke amazambane, epheke amathanga, apheke isijingi, isijeza. Yabona, asenze kanjena. Number 1, ngokwesintu uma uphupha umufi kuwuphawu oluhluma epheka, lusho ukuthi kungenzeka umufi uselambile futhi udinga ukuthi-ke uphuthume umenzele ngabe sithebe noma kuyiladi maduze. Yabona? 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umufi uphawu olungathathwa njengoluhluma epheka, olungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi umufi awumnakile wena futhi anikaze namenzela ukudla. Kuyakhaleleka, kushuthi-ke kuyakhaleleka kakhulu lokuthi akwenziwe lokho kudla. Yabo? 3, kuyenzeka futhi uma uphupha umufi ube uphawu esingathatha njengoluhle uma epheka, olusuke lukhomba ukuthi hayi manje kungenzeka umufi uyena okupha ubunhlanhla bengcebo nemali, ikakhulukazi uma kungukuthi kade ekuphekela wena noma ephekela wena lokho kudla. Okusho ukuthi usuyakhona ukuthi uma kube kupheka umama, kusho ukuthi ubunhlanhla bemali nengcebo nokusimama buvela kulo mama okade ephekela wena ukudla. Siyabonga besibheka la umuntu ongasekho uma epheka ukudla. Siyathoba. Siweni phansi lemathulu,